Yebo ke nawe lapha ke amaqembu siyabona ke la abafana ke bawo lapha amapiano lapha ngendlela ke izinto ke esihamba lapha ke ngakhona nangi lapha ke sibona uPhumuzo Manenze njoba ke imidlalo kuyazeka ukuthi uvunya iqembu neqembu livunyelwe la ukuthi ke lingathatha umdlali abe munye okwewadlala kuyona ke i-professional wadlala i-professional football abafana ke la ngempela ke oMaskandi ibona ke bathathe uPhumuzo safuna ukubheka ke lezi insizwa ke zamapiano ukuthi ke zona zinobani soke sibheke la sibone ke nama-team list unanso ke i-team ke yamapiano nangu-captain laphana ke uKabza the Small nawungabheka nje laphana ke ma-I takababa nazi insizwa ke iwona ke laphana ke amapiano akhona abafana bakhona oJobe London oDino Hulumeni Inasol laphana ke Esbo uqinisile Joshua ngiyabona ukuthi khona yebo sobona ke laphana ke ukuthi ke i-team yona lapha ke nangu captain ke uMaskandi iwona ke ungena ucaptain khona into encane kuyalazi ke ibhola into encane khona uNjoko khona noNgelo V laphana ke bekhona uJaiva Zimnike uduma kahle uGiga uManenze kwazi insele noThandazani uMaskandi abafuni iphutha bathe nje uManenze abamfake zisuka lapha ama-I yebo Mangethe futhi bawuzwa lapha ezansi indlela abalokhuza ngayo ba-serious bafuna ukwenza ngayo yebo nasi laphana ke behlangene ke ngamakhanda abafana ke bayo laphana ke amapiano bathi ke basimisele ngempela abafune laphana ke lutho oluzobaphazamisa sabheka ke lapha sihlanganise ukuthi ke isimo sihamba laphana ke kanjani akenile ke sokhumbula i-first semi-final ebiphakathi ke kwawo laphana ke i-hip hop nengomo uhambile ke la abafana ke be-hip hop bebegijinyela uBig Zulu kukhona ke laphana ke insizwa aka abafana ke bafaka ke noJunior Khanye laphana ke umdlalo ngesobe ke sesibili bahamba ke babile ke manje balindele ke ukuthi bangene ke kuyona laphana ke i-final izulu ke la lihle ke ngempela njengoba ke ubona la 18 degrees kufuthumele nje kahle mhlambe ke kuyoqala ukuthi kubande ke laphana ke entambama uma ngabe useduze usengasondela la eMill Park ngoba kusekuningi ke okuzokwenzeka umculo ukhona umdlalo futhi ke ikhona ne-final sekhona
yebo ke sobona la umdlalo ukuthi ke obani abazolisusa ibhola laphana ke esingini ke laphana ke sesenta sobona ukuthi ke kwenzeka kanjani nanko ke laphana ke ibhola ke lizosuswa ke ibona abafana ke bamapiano kodwa sikaMaskandi uyasibona zimiselela seke lisuswa ibona ke abamapiano le ndoda isuka lapha esenta ina soul laphana ke uyena obesuka efuna ukuhamba nje nabo aye laphana ke phambili yona laphana ke leli qembu ngifuna ukubona la uphu captain ngisambhekile nangu ngapha uTekncane nangu Manenze okuyinto la yabona bafanele ke ukunikezwa ngempela ukushayelwa izandla okuyizona ke insizwa okuthe laphana ke banquma ukuthi ke laphana ke benze lemidlalo yokuhlanganisa ke izinto lasibone sikona ke ngisho insizwa okwakuthiwa ke hayi khona asihlangani asibhekani kodwa ke umdlalo webhola uhlanganisile namhlanje kwahamba kahle uqinisele ngempela Joshua indlela nje okuhle ngakhona kuyena laphana ke ustaff laphana na uTekncane ibhola limphunyukile ke laseliya ngaphandle ibona ke abazoliphosa ke abawo ke laphana ke abamapiano ayikhona ke kuyala ibona laphana ke abafana ukuthi ke izinto zihamba kanjani nala ke ibhola bathumela ke ibhola elide ngale ke ngaku right wing uthi ureferee i-throw in yeqembu lika Maskandi asibone lapha ke idoda lapha ukuthi ke bayazama lapha jersey number 4 uyena lapha uNtshata umfoka Ngobe ukuthi ke yajima wehla ayikhona sibuye iwaiting kinga manje yakuthanda yohlala njalo ihambe ibuya uTekncane uyakhombisa ngempela ukuthi ibhola ukhule laphana ke elidlala uthini noMpempe uthi uhlawulisa laphana ke abafana bawo ke laphana ke amapiano ina indoda ibamba igroin hayi groin ke le emphethe lapha nomfana omdala insizwa lena ke umfoka Vilane wasiboneke lapha ke ithuba Thomas umfoka Ntsele lapha ke bethu ubeka lapha ke phakathi ugoalkeeper bengeka afike kuleli ubeke ngempela Joshua bethu uyabuza lapho ukwazi Ntsele abafana ke bamapiano
Sibona nawo Amapiano ngapha zama nje ukusondela efuna ke ukuthi alithunga ibhola kodwa ke wakhombisa okukhulu ukuhlakanipha ke uPhumuzo Manetse yakhuza ke ne-goalkeeper uthi ke ibhola ke alibekwe phansi. Ngiyahleka ukuthi i-genre yamapiano lo i-genre entsha efikile music njengobona njengathi izingane ngibona basiphethe kukhona insizwa nje efaka ujezi number 12 moyibiza uthi _don't yona stage name yayo leyo. Wena umkhulu lona ozango ngomkhulu lapha hayi wona ophethe manje uyena ophethe manje amapiano aphethe amapiano i-genre ethile nje iningizimu Afrika ephazamisana yene abafana abancane zintwana nje bangabheka kulapha nalapha la ubona ukuthi ke kukhulekile khona ke abafana abaningi abafana nje abasebancane ngibona ke futhi lapha abenza ke i-throw in. Yes. Bekuyena lapha in soul kuzodaleka i-penalty eqala lapha kodwa ke uNompepe uthi play on. Mass Music bambeke phansi laphana insizwa kuyazwa ngo-Mass Music kumapiano bathola ke ikhona abafana ke bamapiano bazoba inkinga ke ngoba ibhola into yabafana abancane ende ke kumapiano yizo ingane ngempela zalo ke ibhola. Uyabona nje ngendlela abenza laphana ke engakhona abawu laphana amapiano bathanda ukucindezela laphana ke ku Maskandi abafana laba abancane artwork sounds bambiza ngo-level nalapha ishayela lendoda uyena lapha inasol uyena la uthanda ukushaya uthi sibonekela umjaho untshata lapha umfaka ngobe yena udlala lapha ke i-center forward. Ungelo V lo ulungelo insizwa eyake yahamba yazafika ku-Ajax Cape Town ishaya ama-trials le Kapa iphuma kwaZulu Natal njengoba icula uMaskandi nje naso ke la i-triple ngase kuba igoli ke hawu lapha ke bekuyena usazile lapha ke usithole untencane uliveze kahle kakhulu lapho la Tshosho uyabona bengithi mina uyashaya kanti hayi waliveza nje kahle yabhekana no-goalkeeper Leandro. Ithuba ke lokuqala nje elivelile elibelihle lapha ke livelela la lendoda lapha ke usazile wakwasithole bayidlala nje besuka ngisho emuva abafana laba ke bamapiano. Uyabona mabawubheka umdlalo lo ozoba muhle ngoba zombili ayibophele sibone lapha ke into encane ukuthi wenze njani nami la Angelo nali ngayigoli ke leli yes
ungelovike magethe iyona lensizwe ngithi yahamba yalapha kwi-Ajax Cape Town ithi mayixoxa-ke ngoba yisekho i-Ajax Cape Town kwathiwa mfana ikhona yonke into yakho yokudlala kodwa awulungise enye into encane wahamba wabuya-ke amagoli uyawashaya ungelovike ulungele yebo ngiyakhumbula noma-ke ubeka adlalele nethimu shanje ibhola underbar laphana ayikho into abengayenza lapha ugoalkeeper walishaya erufini kuyabonakala ukuthi ziyafunana uyena-ke umfana afake ujezi number 10 obelisusa uMass Music behamba nayo-ke angazuthi-ke nange afana-ke ma-ayi nala emlonyeni abalandeli bathanda ukuthi-ke ivolume yalaba bakaMaskandi iphakeme ingoma abayiculayo bathi izwe elikakhuba bakhulunywa ngokhuba-ke bakhuluma ngokhuzani omunye abahleli bale midlalo owuqale ngaphandle umdlalo yebo ayivini-ke umfana-ke wenze-ke into enhle kabi le yokuqala imidlalo-ke efana njenganale ngoba iyabahlanganisa laphana-ke abaculi ake sibone la ukuthi-ke abathanda ukuba yinkinga laphana-ke into encane washaya nje lapha ispini nje singayindawo awe sesebenze kangaka ulokhuzana umapensela umfokandlovu ile ndoda ebuye isakaze mana-ke ayivini uyacula yinayo angithi usikompilo lukaMaskandi futhi insizwa vele ekoMaskandi ngaphambi ukuthi izifike la niyazi khona nini esenteam Ntshosho wayedlalile edlala kwi-first line-up so kulokhu ngoba befuna abaculi kuphela kwasekuqhamuka umthetho oyi-exception othi mangabe wawudlalile kwi-Maskandi versus hip hop awukwazi ukusala ngaphandle benomanenzi njengoba bela ingakho nje-ke benikezile ithuba ubengayifuni kodwa uBig Zulu ekhaya ethi iyamaka kakhulu esibheke laphana uMthatha ukuthi-ke unompempe ujajile offside uneke izandla uTshatha uyabona ukuthi naye uthi unescore afuna ukuzosilungisa la ngoba silapha emzini omkhulu esentini wanika ipenalty ipenalty yaba enye into wahamba wayichaza-ke emsakazweni uyabona wayipenda kodwa ayingenanga omunye umuntu ochaze kakhulu namhlanje uPhumusha Manenze uthi ungathuki uma ngibona ngingayi phambili kakhulu nginikeza instruction ukuthi angihlale la emuva ngoba ene akene akaphiki laphana-ke uManenze udlala nje free yena laphana-ke kanti okuyona nto eyenza ayivini-ke bangathi ba one man shot emidlini lokuhlala kwakhe emuva and nama-offside laphana-ke abakazukwazi ukuwadlala abafana laba-ke bakaMaskandi ngale formation enjalo sibone lapha okuyena mfana ushaya igoli ukuthi-ke ngenze njani ngase kube lesibili-ke leli goalkeeper yabona namhlanje mangethe uMaskandi awuzwile hayi awuzwile yabo bakuthiwa abantu abazwile uJob uTshatha bonke makuyiwa phambili uzobathola bekhona lapha uVilane ungelovi ulokhu ewabuyisa lamabhola emasayidini nonto encane naye ukhona la lokho epotshoza khona uthini nompempe ayi badlale kabi iyathetha indoda kodwa yabo insizwa leya lithe iwe manje inosolo wavuka waphinde wama ngenyawo bathi-ke ustaff Mamponyane lo faka ujezi number 2 uyasho ukuthi ayi ngithi mina Mamponyane athi yebo ngasekhaya impela kaMax Gomen Go usho ukuthi-ke Emilo Lenz impela ekhaya la ezalwa khona sibone-ke lapha-ke
uthi unompempe ke play on idivile indoda iyakwazi kodwa ukuthenga unompempe ufuna uhlakaniphe bona into encane insizwa le usazile usithole zikhona ke insizwa ayikhona ngaphandle onjoko bakhona ngisho nabantu abajwayele ukubonakala makuwu Maskandi emcimbini oxolana imcimeka bakhona la ngaphandle ingoma engaphandle ithi Maskandi lo abawaziyo abakase bayibona usazile bamphunyula uthi unompempe ke play utencane hayi usabophela nje ke ikhokho lakhe ukhalela lapha ukuthi unompempe akajajanga nalo futhi ke lapho uyena lapha insizwa ulungelo angathi uluhlupha Ivan lento obuyisho ukuthi le ndoda ikuyazama ngempela ukungena lapha ke ukudlala ku professional level uyabonakala iwumculi kaMaskandi iwuthisha futhi ilabantu abaphinde bakhangisa nalo ke uthini belingaphakeme na hawu should belingaphakamanga iduku la yabona Ivan labafana ke bakaMaskandi bangawakhalela lamathuba ngoba mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi kuzokhathaleka ngoba ibona abenza i-running kakhulu kunalaba ke Amapiano nangofuthi ke ulungelo uvilane yena ke uhamba yonke inkundla uyena ozama ukwenza konke njengoba ke ibhola ke benza ulaphana amajobe beliya laphana ke emuva nayi ke indoda ke ithanda kabi ukushikisha ke ngalo left wayo lungelo ethathela Inner Soul kodwa ke Inner Soul ke nabemphuca ibhola ke akabe savuma ke manje laphana ke ukuthi la bahambe nalo abafana ke baka Maskandi ngizabheka ukuthi ubani ku Amapiano ophethe ibhande lika kapteni ngoba Inner Soul yena othanda ngazuthi ke director la kule team uyabona okuningi kuhamba kuze kufike kuyena noma nomzimba kodwa yabona ukuthi cha ibhola into ayazi akhule laphana ke eyidlala amagama abafana bamapiano hayibo nango baqetha nje impela unompempe uthi play all ball advantage obviously hayi khona alibuyele emuva ngoba libaphunyukile before loba kade bemshaya artwork sounds which is number 9 babe bambize ngo-11 naso ke futhi ke lo number 2 uthi unompempe hayi abakwenzanga lutho nje ke wena sazile bekuyimpiyo number 2 ngoba ustaff Mamponyane lo kade emlahla phansi asibone ke ibhola nantsha ke ngaphandle kuyena uNdlovu inonyawo ke la lensizwa yakwaNdlovu olusheshayo Maskandi uma ngabe team yo Maskandi bengezokukhathala ibona ngibona ke bethanda ukuba namandla kuze kufike manje nanso ke futhi lapha ke
usithole enikeza into encane kwathiwa offside. Into encane. Usibo uyayazi into encane. Ivele idlala lapha ngokujwayelekile. Inokudlala khona kodwa i-striker yona. So into abayenzile Ivan bamuva unto encane bamuse sayidini ukuze ba-accommodate uTshatsha abe yi-focal point abhekane ngqo no goalkeeper ngoba mabe ngakhipha uTshatsha bamise sayidini kuyoba nzima ukuthi nanomzimba athi shuyo uJoshua abuye lamabhola abafuna babuye abuyise unto encane. Indoda ke engachithi isikhathi lapha ke umfoka Ngobe ipali uyathanda ukuthi asengakhona ibhola lapha ke wenza njengensizwa lapha ke oShuga Muguyo owedlala la ku Kaizer Chiefs. Asibone ke ibhola lamapiano. Nomapensela ke angathi akagayelwa umthako ha na amadoda ke epha abantu ke ibhola Maskandi wamapiano Sithola sibone ke into encane ukuthi uzolifika ala kushiya lomshiya lizomshiya le bhola kodwa ke uyaphila Hawu into encane omunye abadlali ongakwazi ukumgcina igame yonke ngoba unawo umoya. Futhi ke lapha eMdlovana ujima nomvoti FC i-team kaGwala Joshua. Oh indoda lena ke eshuthi ke efit ke ngempela ena soul. Asibone ke ibhola belithunyelwe uHappy Fashion jersey number 6. Oh ushuthi ke indoda uRef kudala ejajile ubengayizwanga lapha indeba music amapiano umnandi Joshua ngoba noma yini ngayikhipha ingoma. Nawuthi noma yini ngayikhipha ingoma ukuthini? Ungafika nje kahle noma yini? Uze kulokhu kushaya igqomu la music hayi igqomu music opholile. Lona hlobo ke lo music oluphethwe izintwana manje. Lufuna uku-overtake yonke into. Hayi lusahlezi phezulu emangethe. Alihlezi phezulu kufanele livuke nje. Kodwa ke mana ke ikusasa lawo mawubheka wena usazohamba indimendo ya ngoba selingene nakwamanye amazwe selicula nabaculi bakwamanye amazwe abadumile lihloniphekile impela. Kunensizwa yakhona ke yaziwayo ukuthi mayikhona la iDJ Maphorisa noKabza the Small. uKabza the Small uyena ohlanganise le team edlala la. Mokhuluma ngamapiano kukhona ingoma nje ethi uvusa abalibelele yabo yona ke abapiano wonke lawo yona njengamanje ushisa ikhotha ziningi magethe uhlobo lamapiano lufuna ulinake ngoba akusibo futhi abantu abasizinayo abalinde isikhathi esithile wonke amasonto kuphuma ingoma entsha kumapiano. Abaculi bakhona abakhuthele ngendlela ezimangalisi. Kusho ukuthi ke ayasebenza ke lapha ke amadoda. Kodwa ke la ngazothi bakhuthele kodwa la ibholeni. Ongabheka lemzuzu emibili edlule. Khona into abaqala ukuyenza manje. Baningi ngapha. Babhasobheke kodwa i-break attack yabantu abafana no unto encane uvilane nayo uTshatsha ngokunespeed nasi impela ispeed makisa umuntu oyedwa asibona ukuthi kukhona uTshatsha into nangeke lapha eyisebenza indoda
nange lapha ina soul ufuna ukushaye kude hayi lifikela nje ibhola lula kakhulu ku goalkeeper Bawufuna ukuqaphela i-fitness yala buka ngokuthi labadlali abashintsha balokhu bephuma bengena kuyasho ukuthi akufani njenge first semi-final labo ukhola kishe 2 3 4 lapho kuyasho ukuthi amadoda la afit la ngaphandle mangethi njoba lokhu ngena ama legends ngihlangane noSiphiwe Shabalala uSiphiwe Shabalala bayambanga manje kwenzeke isimo sebhola ulokhuzana uJunior Khanye ubebizwe uMaskandi uJunior Khanye mase ifika kukhona uSjava waba double cross uSjava ngena la udlala hayi uba double crossile uthi unama miss call awu50 ka Big Zulu uShabalala ingakhe la usho ukuthini mayisho njalo usho ukuthi ihip hop imlukuzela ijezi sobona ukuhlola ntambama ku final asiboneke lapha ke uNdlovu kodwa kaya well done kule ntwana idlale kahle kakhulu iyona le ntwana kaMamponyane iyo le edlale lapha ke le la bola uStaff Mamponyane uStaff Mamponyane nanso futhi ke 11 back ya lapha ko Maskandi nalithuba futhi isitha uqinjela Jive neteam lela bhola lika Jive simlika eneke insizwa ethandayo edansa kamnandi kabi la kuMaskandi yena uJive simlike kodwa ke akajayivanga kahle lapha kule shot ade bengitshela bethi ubaba u3 second lo abajwayela ukumlingisa uyabuka uyasho ukuthi iqalile lento igqilaza online kade sinaye nako lesihlanu esho ukuthi hayi ngiyabona manje bafuna ngibagqilaze u3 second kwakuyibhokisi uyalazi umangethe kakhulu isambe iminyaka nalento iyathanda ukugqilaza kabi yayikhumbula ifuna ibhokisi elikhwehlelayo ethi ngifuna yabona bangethe ngicela ukuyincoma le first 11 yoMaskandi idlala impela bayiteam azayibinonga ababheka team ene balance ibalancile le team ngincoma kakhulu Joshua i-leadership kaKhuzani uhleli ngaphandle uyi-reserve ubanikezile nje bonke ithuba ukuthi badlale ukuze bawubone umdlalo abafuna ukwenza amaphutha siyamfuna la simbone siyafuna bamsebenze simlindile akho umuntu ozodoja la siyamfuna mawuthi uyabuka ubuka indlela wonke umuntu ofuna ukuwina ngayo la uKhuzani uthe angifaki iqembu engazi ukuthi uzofela ukwenza umsebenzi kanti nangaphandle kushubile kuma reserves bakhona hayi khona bezama ibhayisikili la ndoda kodwa ke akulungi penalty phela ke penalty le enye insizwe engiyibonile ukuthi noma ingabaqini iyadlala ibhola bambiza ngoko uLokhuzana number 6 Happy Fashion manje ke isimo masinje oMaskandi bamgadu number 6 bamgadu number 10 bamgadu number 11 bakhombisa ukulazi ibhola lapha emuva ustrong lo number 2 wamapiano ake sibhekela ipenalty umfana ke onikele uyena lapha u-before abesethi mawubhalo wami u-before bese uyawususa egcinile ake sibone lapha
before ebhekene ne goalkeeper ukuthi uzokwenza njani. Kodwa ke kusenomdlali osahlezi phansi lo odlaliseke kabi nange manje la bephuma naye ukuze umdlalo ukwazi ukuthi ke uqhubeke. Yena ke uhappy fashion asazi ke noma uzobuya yini. Before wayibeka goalkeeper usheshe wahamba i-penalty yakhe laphana ke before isikole njengoba uzwa ziyalingana ke manje. Uyabona ke masithi siya kwi half time noma sesondele khona nilungise iphutha lokuthi ningahambe emuva. Ucoach uyajabule ngaphandle. Ukhona ke lapha uDerek Spencer ngaphandle othe mina ngilungiselela iqembu loMaskandi bengisebenza naye. Uyena ocoachayo. Uyi-assistant uDerek Spencer. Ubani obacoacha kanti oMaskandi? Kufanele phela bababhale lana. Angazi ngathutha ugodo sibuyile ke isombe sesibili. Siyakwamukela ukuthi uyangena uma ngethe uJoe Hudla uyena ke osiphathele lo mdlalo. Yebo umdlalo ke lo ngesombe sokuqala ophele lapha ke isombe sokuqala beke u1-1 sobona ke manje la ngoba amateam angathi abuya la Ivan engashintshile awashintshile amaningi kodwa ngiyabona ukuthi uShawn 101 usekhona lapha kumapiano efaka ujezi number 7. sobona ukuthi ke ubani okuthiwa ayikhona ke akushenxa ndoda sifuna ke ukuzama ke manje okunye fanele ke babheke la abakaMaskandi ukuthi ngoba babonakala la bafana ukuthi ingane lezi ngakho zifanele ukuthi ke zikwazi ukudlala ke yonke lemzuzu ize iphele ngayo lapha itempo eyodwa. Nang lapha before nokuyena ushaya ipenalty yabona ke ibhola ngaseke libe ingozi lapha jezi number 5 uyena lapha na Andre Bamba bafana I am Andre I am uma besidida ke basuke sebeshintshe ijezi lanikeza omunye nowabona emakhaya. Umuntu wakhe awutshathu ubethi uyayibeka lapha ipass yakhe nange futhi ke eyibiza lapha ke ufoka Ngobe wazobamba ikhanda uyabona ukuthi ayikhona madoda angenzanga la okuyikhona ngabe ngempela ke fanele ukuthi ngiyakwenza nangilapha ulungelo kodwa ke hey lantwana iyaqhaka leshaya ipenalty. Goal kick ke eshaywa ibona lapha abafana bamapiano sekhona la ina soul happy fashion
imidlalo ke le njoba sibona la uFokazondi umuntu encane bemfimbile ingqophamlando yento le engingayikhumbuli ukuthi kukhona enye ekuyenzeke emhlabeni othola ukuthi abaculi benza i-competition yokudlala ke ibhola bedlala ngama-genre ahlukene njengoba sibona la namhlanje hip hop ibibhekene negqom manje ke umaskandi namapiano njobe esho ke u-Ivan ukuthi amapiano ale phezulu yonke imculo le ama-genre amanye bawabukela bayibuka nje lapha phansi ukuthi naya uzani ndosithola la siphezulu hayi ungangikhathi ukuthi ngithe bayibuka phansi enye ama-genre aphezulu ngoba ngithi kufike kubena amapiano aphezulu umaskandi uphezulu ilokhuzana i-hip hop iphezulu negqom liphezulu kathengiswa bonke kathengiswa indaba yokudlala kodwa khona ufanele udlule omunye njengoba kade ngisho nje bawubheka lezi insizwa ezihlanganisela abantu ukhuzana thengisa impela kakudlala uBig Zulu thengisa impela kakudlala uTira akadlali yebo Casper bese kuzoba ulokhuzana ya uCasper aka bonke angithi baku hip hop lapho ama-genre awu-4 adlala namhlanje uphumuzo manager usethi sengiyanyuka akuboneke lapha nebhola ukuthi ke lingenze njani la uzama ukuhamba nabo usithole uphakamisile ure oh uyaqala ukunyuka uphumuzo nje obenza nje usisi kaNompepe uvela waliphakamisa nje iduku nalifika ibhola lapha kusithole obese ku-offside position usazile bamdlale kabi i-free kick ke ya labo umaskandi ulungelo uvilane uyena ofuna ukuyithatha emdlalweni ke kungu 1-1 wavele nje ke washaya ibhola bethi yaflothisa la yanqoka ugoalkeeper wamapiano Inasol noNdlovu yahlupha lapha lengane usazile usithole uyena futhi na ungabheka olingana nabo labadlala abaningi ke bamapiano uyena ke impela onyakazayo la kakhulu eqembini lika Maskandi njengoba ke kuzokwenzeka ke ushintsho amapiano enza ushintsho bakhipha number 5 bafaka lapha uJobe London hayi idlalile ke leyansizwa lephumayo lephumayo bakhipha futhi unombolo 2 lo Avini uStaff Maponyane sebezosidida ke manje ngoba lamajezi bashintshana ngawo inkinga ke le inkinga le ukuthi unumber 2 aphinde anikeze omunye iplayer osengomunye bekuyena lapha uBhula Ndlovu Ndlovu iyagqilaza ikaSminoff manje lapha emuva iloyibamba kenjalo ayibathetheli
Phumuzo Manenze siboneke la ukuthi bangalisebenzisa leli thuba lezi ngane kufanele ukuthi laba iqembu likaKhuba babheke ngoba uma zingalikora zihambe phambili zizoba inkinga. Aladlala ipiano. Udlala lona ke uqobo ngempela bekuthi DJ Miyaza eNassau. Awunayo le nkunzi yabona lokhu ibekezele. Hayi lo ibekezele phela iyayincenga nje lokhu incenge njalo. Buka phela yakhwetha nje ushaya isithethe nje ngathi akanaki angathi nje kwenzeki lutho angathi nje ibhola umdlalo umile kanti ke umdlalo uyaqhubeka. Nalo futhi olunye ushintsho olwenziwa ke iwona Amapiano. Phumuzo Manenze, Lungelo Vilane, uvi short lendoda lapha Lungelo V futhi uneyakhe nje i-crowd. Angathi uNtshatha akasayitholi nje supplies bo. Ayitholi ngempela Ntshosho ngoba indlela eyakuyena ivaliwe lapha njengoba ubona noLungelo uyaphoqeleka ukuthi awalande deep amabhola. Manje uNtshatha akakwazi ukuthi akhave leyo distance ukuthi badlale compact ukuthi ke lamajezi a-orange akwazi ukufunana. Manje kunelokhuzana kunoline onqamukile ke lapha. Kodwa ke ibackline kaMaskandi kusenjalo iseyinhle kuzomela nje bathole indlela yokuthi ke mhlambe ngale iRasta uJaiva zimnike athole indlela ukuthi abe neskill naye njengomapensela ukuthi aqede lo muntu ongale uNtshatha uzodlala ngaleyo ndlela. Ngalo ndlela. Futhi kufanele afuke uyena uJaiva zimnike. Komele ukuthi uJaiva athole indlela ukuthi enze lokho okwenzeka ngaka left kuphinde kwenzeke nangaka right. Asiboneke lapha ke uNtshatha uyazi ukuthi ukuze ukore kufanele ushayele ipali. Iyathanda ukuthi ishayele. Siboneke ushintsho futhi olunye ke olwenzekayo ukhuzana ngathi ulindile ukhipha kuzophuma bani uNto encane uyaxhuga ngiyacabanga ukuthi uyena ozophuma ngoba ukade eshilo nje ethi ucela ukushintsha athi bakhipha uNtshatha atibheke la ukuthi ubani kanti kufanele wabona ke manje uNtshatha ukuthi esakhe inamba yakhe le ephakanyiswayo noma ephakeme bashintshana ke ukhuzani uthatha indawo kaFokangobe wakhombisa kumoya omuhle la uGobe mayiphuma njengoba besisho ukuthi ke ibhola nje alisafika kufika kuyena kulesombe sesibili lokho kwenza ke ukudlala kwakhe ukuthi noma ahlale enkundleni kungabi lula bekukwazi inselelo nangilapha uLungelo V kodwa ke ibhola lakhe laya nje kwenye indawo. Unjogo njalo bethe sifithi namhlanje funeka kuboniseke lokho akacaca hayi mhlawumbe uzokubonisa hayi ngoba isaya ngakho. Bawubezwa bathi V
uvilane-ke lo sho sebemphile ibonga namhlanje. Bambiza nje nalifika nje uza nje ngovi. Isikhathi njalo asilindi muntu. Hayi asikaze futhi samlinda umuntu isikhathi ngoba osiboneke lapha ukuthi hayi akulunganga. Ukhuba uye wazama ukuyiphasela ngekhanda ethi uzama ukushiya laba ababili abezayo. Hayi ba-strong futhi baye ngathi i-message ikhona ukuthi hayi bakore bonke asimvali ngoba bayevele bayabe babili bamhlanganisele. Emdlalweni odluleke wayebhekwe uyeke lethulini yakhe ulokhuzana ukhuba. Le mdlalo yabo yokuqala eyokuqala nje la kwakubhekene khona abafana be-hip hop bebhekene nabo. ake sibone lapha ke ngasibone ithuba asibone lapha ukhuzane hey bengasafanele alivale ubengamile kahle i-take off yakhe kodwa ke sigeza ikhuluma ekuseni lento ngabo 7 ukuthi mawu striker akuthrejwa eboxini ngoba ama defender namhlanje akunikeza 2 seconds iyona budget onayo leyo ukuthi 1-2 mawukuthi awudecidile ninonke. nansi ikhona iyakhulisa ke le suke ama defenders emuva ephambili ikhona noma i-free kick ingabisaya ke la bekuthiwa isiwa khona. Isibanga ukuthi njengoba kuyi-Sunday lenkundla le iphetha amaqembu igcwele phama ntshosha iphaviliyoni manje phama. Yabona nje Ivan mangakutshela asibone lapha lebhola labo abafana ke baka Maskandi mangakutshela la i-Vets ibingayitholi i-crowd engaka ibingasondeli ngisho ukusondela idlala kuphi ku-PSL. Ziyakhala-ke manje akaze ziyakhala-ke manje. Yabona i-crowd leli iyithola kuphela uma ngabe idlala Sundowns Chief Pirates ngoba thola ke la nakwenziwa isibalo ukuthi mhlawumbe sithengisa 8,000 tickets. Bokuze kukhala inyoni. Hayi bokuthole lapha nje beyirentwa i-crowd la. Ingane zesikole zinikwa amathikithi mahhala ihamba nje olanda office ihamba olanda ofisini nebhendi bazodlala la. Yabona labantu mangetha bangenanga mahhala 150 bakhokhile umuntu emunye 150 ithikithi leli ke eliphezulu 300 rand. Ake sibheke la inkinga ngasibe khona sibone free kick. Hey uyingozi lo muntu Lungelo V umfoka Vilane ukhona into engiyithanda uyena futhi oshaya igoli ngithi lokhu leqala into engiyithandayo ukhuba bamnika impela bamnika impela naye futhi i-positioning yakhe Ivan ngaphandle kokuthi bayamnika uyakwazi ukuzipositiona uyakwazi move away from ama-defenders or from his marker asivulele yena ispace okufanele okuyinto okufanele ngempela uma ngabe umdlali webhola ungathi ufuna kokona kodwa ume nama-defenders amabili noma amathathu ume phakathi kwawo nangilaphana ke uNdlovu Mapetsela nangilungelo V bese kulaphana ke ubhula uNdlovu la Lungelo base bemnika wow ikhona eyangavuma yababidolo yazi ngiyaqala ukumbona ukhuba edlala engibonile ngayo i-timing nokuzivulela yena ispace ukuthi ayibhola lenze nje mina ngiyalapha limthola nje esikhathi esiningi eyedwa uyakwazi ukuxebuka uyakwazi ukuyidoja i-defender la ngendlela laphana ke adlala la ngakhona
sesikhonyana isimo se-half ground. Amapiano ehlile manje. behlile abafana abancane sekukhona nokukhathala. Ngothola ukuthi asijimi kuzimalanga. Ukuthi ngibona ngathi bafikile ababaningi abadlali babo kodwa cha bayalazi ibhola. Lungelo Unjogo bayazama ke manje lapho kuyena lapha ukwazi ukuthi awubaleka ujayiva lo kodwa besevele ejajeleke nje kunompempe ujayiva belingeke lize libalwe lebhola noma ngabe ke ubeyikorile. Nang lapha __ Don't look. Hey, don't look. Wakwalibona nje igama lithi uqala livele kuthiwa _ Don't look. Nesiphulu look. Kuthi ukuhamba. Nangu Kuba. Unaye uphetho wakhe uKuba. Uphetho wakhe uKuba. Khona ekugcineni kodwa wathola ikhona. Hamba naye nje impela. Hamba naye. Uqale ngomunye. No, wesibili lo. Obesifika eziphazamisa. Uyambuza yini ukuthi uyakwazi lokho. Mboneke lafanele yakhona. Ya lafana ke abafana baka Maskandi ukuthi bazokwazi ukuyisebenzisa. Hayi ke nansi khona baqhathana ke lapha. Iyahlupha ke ikhona ephelela ingayila kufanele ngabe iyakhona. Angathi ufuna ukuphuma lapha _ Don't look. Ngathi hey ngifuna ukubhekisisa kahle ngathi injula buchopho isikhona lapha enkundleni. Ngibona kahle ngolamba 15 koMaskandi. Athi sibheke. Impela injula buchopho le. Isikhona. Le efaka inwele ngathi ibovana ekhaya. Isikhona la. Mfaka mhlongo. Injula buchopho. Isini isikhashanyana ikhona. Offside. In a soul. Yabona ukuthi uphumuzo manager uyigadile le ndoda akafuni nje ukuyinika ithuba. Usayibonile iyahlupha. Ubona ukuthi iyahlupha. Iyahlupha. Iyona ethanda ukubanikeza ke inkinga. Inkathazo ukubona laba uMaskanda na igula asiboneke lapha uJogo kodwa ke ijubane lasexaka ke kuyena lapha uJogo sekusela ukuthi ayikale malibeka phambi kwakhe alibeke angabi nenkinga yokuthi alifice libe la enyaweni. Lapha cishe ithole udanki la injula buchopho. Isikhathi ke asilinde umuntu ke simhlawumbe ke sobona ngokuqala kushaywa ama-penalty la. Isikweletu ke leso. Uma ngabe ukuthi akekho othola igoli. Enye inkinga nangilapha uNdlovu ufuna ukushaya kude naye.
Lo goalkeeper ngamfishane kodwa ke he's not a bad goalkeeper. Amuhle kakhulu uthula uvimbela Amapiano. Uvimba nje kahle kakhulu. Idlale kabi ke la ijula bukhopho. Nanke lapha umjaho no goalkeeper ukhona. Uma ubheka Injogo Insele kuzoba ikhona le ikhona ethola ke iqembu lika Maskandi. Hayi papa njengoba tusho ayivini igcwele manje igcwele impela. Angazi ukuthi ke kothi kufika leso sikhathi nalo ushintsho bafaka manje sekuyinkinga ngoba ubekhona befaka u6 ekuqaleni ku Happy Fashion. Nangomunye ubuya no6. Nangomunye ubuya no6. Sesobabiza ngamapiano. Mihlanu imzuzu ukuthi igoli livele. Noma ukuthi umdlalo uphela. Ngale liyangale kwenkundla ngale le ngaphandle. Awu la yahlupha kudala lela pali. Ngisho isekhona umdlalo la kusekhona i-professional team la. Awuthole alandelane shona le. Ushintsho futhi nomunye ugqoka u2 futhi naye ugqoka u2 u2 obugqokwe usazile Sithole. liyashona ilanga. Hayi Jampen sihamba isikhathi cishe kusele manje 4 minutes Sibona unjogo indlela bayithathele ke la indlela bukhopho Angelo V waba ne take off enhle Angelo V abakhulumanga lapha. Hayi abakhulumanga hayi khona indlela bukhopho lididile ibhola. Ngiyayivuma le nsizwa efaka ujesi number 11 Amapiano. In a soul. Igijima yonke inkundla ikhathali. You're told to yona no captain. Njengoba ke emidlalweni lo kudlala wonke amajene kufanele abe khona owesifazane onikeza ithuba lokuthi adlale. U-Aya Msane leyana ongenayo. U-Aya. Awu bamcela futhi.
injula buchopho bathi hayi ake sifake-ke inkosazana igoli ngathi-ke kuzoba nzima la ukulibona iwina nange lapha inasol sengale-ke manje ku left wing yikho into engiyisabayo usabayo ama-penalty ama-penalty iwona mnanga hayi ngiyawasaba kune-extra time ngiyawasaba kuzoba ngumdlalo wokuqala lo osukwini lanamhlanje ukuthi-ke uphele udingeke i-lottery yama-penalty ukuze-ke kube khona iwina ukhuba kudala kube kugcinile ukumnikeza ibhola hawu bonile ukuthi imiyodwa le bamfaka ku-offside trap nje ama-defenders amthayimile amfaka ku-offside trap asibone laphana laphana-ke intokazi bisiyaqopha umlando ibani-ke yafika masinyane kuleli bhola ishaye a-winning goal hayi ngathi lento besiyibalekela iyasibiza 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 lokhu sibize njalo 2 minutes owegeziwe uyabona impela ukuthi inkundla yayo i-Bidvest ledlala kuyona bazwile nge-half time bethi saqala lapha enkundleni yasesentini sesiyibonile ukuthi incane le i-Bidvest Stadium inkulu hayi bingayisalunga esentini bingekusalunga manje nalena uyayibona ukuthi ngeke isalunga futhi emidlalweni elandelayo ya izogcina iba ncane athi kogcina hawu nangenza i-penalty ayi ureferee uthi nje lutho bayakuye bonke abadlali nophumuzo manenze uthi referee kanti kunjani kuye hayi angimazi nama-ke ureferee ukuthi ufuna yiphi la ureferee is unmoved ngathi nje lutho futhi uyirelaxele ngathi akukho muntu oke wakhuluma naye sikuba lonke ibhentshi likaMaskandi lonke nabadlali bonke ayiliyo asibheke nje laphana-ke ayiyo bafutha ayiyo ubabani bengophondo sigangelwa ureferee nje yabona-ke uMaskandi ubanjwe ngophondo yesibanguye nje impela ogangayo kushuthi ubevele wafuna lama-penalty ureferee njengoba uqeda umdlalo hayi nongelo uya kuyo asambuza ukuthi referee kanti ufuna yiphi wena yiphi oyijajayo i-penalty manje uthi yabona-ke ngeloviwo ozolokhu ukhuluma nami ngizogcina ngikunike ikhadi kodwa-ke ugangile lapha asibheke-ke laphana izehlakalo ezenzekele ithuba lokuqala elishaye ipali eshaye i-crossbar nansokela igoli hey Ivan lingabanjwe onjani ugoalkeeper ngisho uRoger Dise savimba la wengeka libambe uyabona lapha uvele walishaya phezulu yabo erufini ungelovini ukuthi mayelivimba ugoalkeeper ungena nalo nangu notshathu kwabulala abantu lapha ngenye indlela nansi enye into njalo ke ithusi naye ke penalty
okuyiyona yenza ukuthi kube laba bakhave laba bamapiano naye la penalty ekhalisile injalo ke kuzoshawa ke ama penalty nangu referee esikini sesethu uyahlekela nje umntaka baba and la akumhlungu ndawo lo mdlalo kukhulu kakhulu esingathi is at stake ngoba khulu it's the pride of i-genre music yebo igama lomuntu so uma ngempela ungabeki penalty kufanele ngabe uyayibeka kukhulu kakhulu khona abanye la ku-social media mangethe banawo amaqembu abawashoyo ukuthi hayi asikhiphele ukuthi sifakele ukuthi njengamanje bathi masingafakele ukuthi sikhiphele ukuthi sifake amapiano kungadlaleka ku-PSL I mean bathi sifaka i-hip hop hawu kodwa eze hip hop sidlale kahle yabona la madoda la aphiwe umzimba kodwa alula nje Big Zulu owina la no Casper uyobhekana nabo hey ngoba mnandi kodwa ifinal yo Maskandi ne hip hop yoba mnandi ngoba abalandeli abagcwele la bazwela leyo ndaba leyo manini kodwa manje mana ke ayivuthe njengamanje amapiano uthe ukuba phezudlwanyana kunalamanye amagender kodwa abalandeli mhlambe abahamba intage mangethi lamagender adlala la 04 aphezulu amapiano masha aqhamuke ngesikhathi iCovid ingenisile base abantu bephila kakhulu ke nawo njoba ngisho ukuthi la kuhlangene ihlangano yabona mawuthatha ku-PSL ubiza top 4 yama-team ukuthi ayizodlala alikho kithi ayikho ke iqembu ezovuma ukuthi iPirates noma iChiefs noma iSundowns noma ubani bani ncane kulobani mhlawumbe ngiyakhweleza ukhwelezela abantu njoba ngisho ukuthi top genres njoba ngisho ukuthi abantu abathi bebekhipha ingoma igcwale yonke indawo yibo ke baqoqene la akhona amanye asele ngaphandle ikhale kakhulu igospel ithi ifuna ukungena hawu isala kanjani ke wasithi isalelana ivi kusho ukuthi phela i-tournament nayo iyakhula ngoba yayinama-team amabili nje ngonyaka odlule manje sinama-team awu-4 umuntu-ke la kwi-business strategy mawuhlela kuyaye kuthiwe hlela ngokulingene ngamandla akho ungasuke ugxuma uthatha istebhisi uqhamuka usunama-team awu-16 ngoba kwi-maths kuthiwa ukwenza kwa-left kufanele ukwenze kwa-right usunama-team awu-4 uyabona ukuthi bawaphatha ngendlela efanayo uyabona ukuthi bonke bafaka amajezi amahle so kufanele kubambe leso standard ngengithuke mebesuka la mhlambe beye emathimini awu-6 noma beya kwawu-8 njalo njalo njengoba uzwe sebesikazi ukuthi ngisho iMoses Mabhida ngisho i-FNB ingayisikatha lo mdlalo uma bengayifaka igospel ngiyasola nami I think enye igenre enabantu abaningi abantu bakhona futhi baya-attenda baba bawulandela umculo wabo akhona khona i-gospel khona umbhaqanga khona ijazz khona ikwaito nekwaito yabo futhi ke ikwaito inabadlali baningi lamagenre lawo ipenalty yokuqala ukhuba ufuna ukuvula i-account uyena ufuna ukuvula i-account ukhuzani ipenalty yokuqala sobona-ke la ingashumbuziki indoda esentini wayishaya ya kulokhu akusikho kodwa esentini la kodwa kulokhu abalandeli bakaMaskandi bajabula ngoba utshathu ngaphandle ngoba
wabagila esentini. Why mess? Wavele wayenza i-goal kick Joshua ngathi ususa ibhola emuva. Lesibheke la Urefu sabeka imqatha. umsizi kaNompepe weluleka goalkeeper. Anti-ke indoda kuthiwa ke shone epalini faka amateki sibo kodwa sibone la ukhuba unikele ukuthi akube yimina engilapha enginikhombisa indlela asiboneke indlela abakhombisa yona akusike sentini la sibo phezulu pali ayaqala ingcindezi enkulu kuya ke manje inner soul uthe mayingena ukhuba waphuma utshati baqhawulana nangu ukhuba esebeka ipenalty phezulu abangane laba benza into efanayo omunye uthelele omunye nangoko inner soul indlela adlale kahle uyadlala lo ngayo akusho phela ukuthi mhlambe angisho ukuthini na wayibeka kahle bakweleda-ke manje abanye kunento ekhona-ke Josh Amapiano akhave ngepenalty i-confidence ka-goalkeeper i-low kaMaskandi ngoba laba bayazi ukuthi uyakoreleka nakho kuya uNdlovu wayimesa njalo emdlalweni odlule yena uNdlovu uMapensela owangonyaka odlule awu wayethi ushayele kaBenzema ukuthi ayichiphe wavela ugoalkeeper wayifaka esikhwameni futhi azange anyakaze wavela wamoyilini angeke akuthinde lokho angeke akuthinda abasho bamlulekile ukuthi hayi namhlanje futhi hayi kunje bedliwa phela manje uyabona ukuthi banesikweletu manje banenxeba banenxeba impela kufanele nje enze into efanele uMapensela bonefti kodwa asibona ushangu bani hayi wamdida ku-goalkeeper shaka kahle kakhulu sobona-ke la akabi yona u-1-1 lo we-announcer ngoba u-1-1 kodwa uMaskandi usukhahlele kabili ngoba laba abanye sebekhahlele kabili hayi u-1-1 score currently kuzoba u-1-1 uma engageja lo manje ku-1-1 hayi yabona makungageja lo yabona makugeja lo kuba u-1-1 mabili asengenile linye ngale linye ngale u-1-1 manje hayi uyakweleta omunye bo kodwa kusawu-1-1 esekhahlelile sokwesixoxa bone le phela waganga wayivimba ugoalkeeper ubuyisela uMaskandi egemini u-1-1-ke manje ziyalingana manje bangethu usho ukuthi asukhiphe u-1-1 sithi ziyalingana nescore asukhiphe 1-1 ukuba ubegejile loya bekusawuba u-1-1 noma kunjalo kuphela yabona manje ziyalingana yebo kusangene 1-1 amaphenalty asengenile ukuthi kukhahlela abangakhi u-1-1 asengenile asibone uphumuzo manenze uyakora Shosho keeper bafuna ikolo evele nje engekho nabateka-ke Shosho befake nabateka umntwana omuthi naye engekho seku-2-1-ke yabona i-advantage manje ya asisibali kakhulu iscope yabona i-advantage kuphi ikuMaskandi akona i-2-1 i-advantage i-advantage hayi ziyakhala namhlanje sekuyi-advantage-ke ubani lo inamba angiyibonanga yeyi wahlahla number 2 wahlahla kakhulu angaka bone hayi Joshua khona into engeke ngikwazi ukuyichaza umsindo ola obangwa abalandeli yeyi abakaMaskandi football icon bangenhla akusiwona yini u-2-1 tisibone iwona u-2-1
u2-1 Ivan kodwa ngokaJoshua i-advantage. Bathatha bakhahlelile ngale, bathatha bakhahlelile ngapha. Ubani lo? Unjogo. Unjogo ke uzobabeka impela. Oh, kusho geja. Ishoti uyisize ngeshoti. Ubenikile ugoalkeeper. Uyisize nje ngeshoti mangeke. Uma egeja ke lo kuphelile. Uma engageja nje le ndoda kuphelile umdlalo uyaphela. Joshua nabasemakhaya bagibele bese la. Angathi iMaskandi versus hip hop isendleleni bakwethu. Abazosukuma bonke emakhaya bezela. iMaskandi versus hip hop ikhona namhlanje. Yabona ke mayigeja le ndoda. Uyaphela umcimbi. Uya underscore don't look Angel uya. No kama. Yabona leli gama lakhe liyafanela lento afanele yenze underscore. Asibone. Don't look. Awayibeka u-don't look. Underscore don't look. Bheka ke manje. Uma ekora lo uyaphela umdlalo. Uma ekora lo. Hayi liphakathi hayi. Angelo V. Unogoma lo. Hayi uyaphela Joshua. Manini ke ngizoke ngibona umuntu egeja. Ngeke. Mangethi Asibeka imali. ngawubeka u200. Kahle wena. Uyaphela lo mdlalo. Ukuthi yami kuthi imali bengizothi sibeke 500. Hawu wajika umuntu wathi kude. Ikuthi imali. Hawu uyaphela umdlalo manje. Asibone Angel Lumkelo V. Yonke uthi V. Inkundla yonke V. Yezwa ke. Lethi imali yami. Cha uthe imali yakho kude. Uthe imali yakho kude ngabe uthi 500. Ngikholwe ngokholwa. Into ngiyashesha ukuyibona. Ya ngithe. Hayi asibuyele isibhale la. Ngitheni? Kusadingeka kore kodwa naloyo khahlela. Hawu asikhathi umdelo free. Ngitheni? Hayi udlale kakhulu mfana oyalapha. Manini ke kulungile kasibhejanga ke ngizongithengela. Cha. Nangumfana oyalapha ushaya penalty sekusebenzile. Udlale kakhulu lo mfana. Just number 10. Nase ningijikela manje. Kade ngasho ngathi mina Joshua kumele udlale isoccer bet. Kodwa ugoalkeeper kumele asebenze. Asibone la ukuthi negeja futhi lo isawina uMaskandi. Kodwa uyamthanda ibhola ugoalkeeper. Yawina uMaskandi. Singena ku Southern Death. Singena ku wafa. Ngimncomile kodwa umfana uMass Music awedlala ibhola. Udlala kakhulu ibhola lo. Niyakweleta something. Lutho sikukweleta sikusho on record ngoba uthe mosubona ngathi siyakugqiba washintsha wathi hayi ukuthi imali yami kude. Bengekubheje ngomlomo. Lalela mawubheje fanele imali uyibeke la isandla. Nakho kuyifunelani post manje ibikude. Ngokuthi nje beningithikisa ke ngizongithengela something. Kufanele ikore le ndoda. Siboneke la wafa wayibeka phakathi uMajobe la Celebraty ushayile Amajobe lawo angiyazi into emnandi kanje kuJuly kumhla ka24 into emnandi kanje kuJuly lalelani ke mayigeja lo TK uyaphela umcimbi mayingageja uTK athi mbheke kodwa umsindo ozobalama kageja Joshua abantu inhliziyo bayiphethe ngezandla uMaskandi mningi la yona omningi yona futhi ivoice labo liphezulu asiboneke la TK ukuthi wenze njani TK wageja TK aphuma Amapiano hayi ke sobona umdlalo omhlala ke manje Amapiano ifinal iphakathi kukaMaskandi nehip hop
nayi Ivan kade befunana hayi le penalty le iyona edlisa abantu njengoba ngiphezulu uyabona ukuthi Amapiano awayiginqa phansi athi asikwazi lokho kusehlakalelayo kwenzakalani uma ubheka ke manje ukhuba ujayiva nabo abantu kahle kakhulu bashaya izandla yinhle final ezoyibona inhle kakhulu uMaskandi ne-hip hop bazohlukana phakathi manje lolu bhimba kade belenzile uMaskandi no-hip hop luyaphela manje uyabona Joshua nawe Ivan la Shanti umuntu uyamzonda ke mlandela ekhaya makujatshulwa kuMaskandi kuba nje kuthi bangathi uyagoba njengoba babona indlela abenza ngayo hayi zakhala ke manje ukhuba uyasina lapha ubadonsa ngengoma oh hayi kwashuba hawu nani ipensela hawu ipensela impela nje liphelele ipensela umbona senquthu phela lo hayi intokazi itela yabona manje kuvula ingoma kaMaskandi manje kuvula ingoma kaMaskandi lapha intokazi Spinoff yagilazi Spinoff manje yagilazi uyabuka ubukhulu 3 seconds igilazi online leto uyabona ukhuzana uyavuma ukuthi ngiyiqhaweka manje amagaga abafana bakaMaskandi hayi amagaga lawa ifinally uyabaxosha uJabula shande egroundini sizozwa kahle mazehla lapha ziya kuyitumelenge nayo robot boy sibona ukuthi bazobe bephethe ini siyakubona manje lapha enkundleni Amapiano Aysane engakamsa dismall Amapiano noma ikhathele kuzinjalo mase kusana igqomo esikadeni Abathi ziyakhala ziyalila silapha phakathi inside the Wits Ground Stadium. It is Celebrity Games and I'm here with the representative of the Maskandi gang. Ukahle nkabi yami. Ngahle i-album yami sewizwile ivutha kabuhlungu kabi iphuma izolo ebusuku ngo12 hayi shayi yashisa ishisa impela Sisa njengale goal le la been washaya ngapha or kanjani? I think this is a great initiative. I think the people that are leading this initiative, I think I need to give them credit. Any person that wants to sponsor this, I'll encourage them to come to sponsor. Look how filled it is. Look how the stands are. The stands is filled. The other side is also filled. We had fun on the ground. It's social cohesion. We are fighting against women abuse, child abuse. That is the theme, and that's why I joined such a great initiative. I had fun on the field of play. It's good that the musicians, our entertainers, so that it's not that easy. And I think they will attest to that. I think it's important, and because of the fact that, you know, this is the second one, and Bokwana last year. Yeah, I was also part of the initiative last year. We played it down in Santin. It was so cold that day, and it was still during lockdown, so we didn't have the support that we have today. And I'm so grateful that we continued with this journey, we continued with this initiative. It's 4 teams now. Maybe next year when we go with 8 teams and we go to a bigger stadium and we've got more reach. Maybe we'll get broadcasters coming on board to be able to televise this to everyone, because bakhona abo mama abo gogo abangakhona ukustream live will also want to take this message to them at home. No, thank you so much. It's a great initiative. Last year it was 2 teams, this year's 4. Amapiano, Maskandi, and Hip Hop. Shafero Krend. Tell me about being a part of this. How does it feel being a part of such an initiative? It actually feels nice because we never play soccer, we never exercise. We always go to gigs, you know, alcohol and hobbies. So this is actually good for us. It's actually the best thing ever. So it's not just entertaining for the fans, but it's also fitness for you, the artist. Hey, we need to come back again because it was bad inside. It was really bad. So what are you looking forward to for the next year's one? Hey,
I'm looking for something better, better performance from us, especially Amachit and Habli. So yeah, but I just hope next time we bet. Because you see, I just did another penalty. All right, no, but we're glad you participated. I mean, it's a good initiative. All right, thank you. Ngolkhuluma no my sister. My sister Njani. Thank you for representing the females and out here. What the great news that we heard about Banyana winning is all. Were you watching the game? Yes, I was watching the game. So you came here to represent as well? Yeah, bro. You understand. What do you think is important as far as entertainment meets sports in an event like this? I just like how they're trying to empower both male and female to make people understand that it has nothing to do with gender, but it has to do with everyone's strength. And to never judge people based on female or male. You know, we all deserve equality, and especially spaces like this. We're trying to expand as females. We're trying to take over. We're trying to be powerful just as much as men. Yeah. So, yeah. Nah, shout out. Thank you for representing, yeah? Did you enjoy yourself? Did you have fun? Yes, I had so much fun. All right, I think it's all about fun and entertaining as well as enjoying yourself. Leadership, Bab Kuzan. Ninjan Bab. Ugahle. Hi, no, I'm good. Okay, Maskandi isiphumelele ngenxa yama penalty. Uzizwa kanjani? I know ngizizwa ngijabule kakhulu. All in all, we are going to final. We are not now entertaining anything. Who score, who miss. Now the important thing is that we are going to final. You know what I told my boys before, our guys, before I go to score that penalty? Yes. I told them that, guys, let me give a luck. Let me give you a luck. Once I score the first one, we're going to miss the game. But once I miss the first one, we're gonna win the game. So it happened exactly as I predicted. So what I can say, thanks for supporters, thanks for all artists who came along. So this tournament is big. Now we are looking forward to the final. We are not talking about the Amapiano. We're done about those people. Yeah. Now. You must come in hip hop. Yeah, myself must come in hip hop. Kokwazani inkunzi manje asazi. Kodwa ngiyasho ngithi namuhla namuhla libone. Sure. But to show us zoning guy Celebraty Games out here at the Vets ground. Roboto, over to you upstairs, my chance. Uyezwa ke ukuthi kade beyisha kanjani lapha ezansi basho ukuthi hayi ukhuzani mangethe uthi namhlanje kuya ngokuthi siya kwi final manje angisakhuluma ukuthi ubani okorile ubani ongakoranga siya kwi final. Umdlalo ke lo osuzo hamba phela ngalendlela ngesikhathi uqala nje ina soul efuna ukuzuma igoalkeeper nabo Maskandi bake bashala phezulu yilo ke leli igoli leli Lungelo V igoli lokuqala uyena ovule la amasango udlale kahle waze wathola nezibongo eyikwagejeka ipenalty kodwa baseka no Maskandi kuhamba kahle na ipenalty okuyiyona abalinganise abafana bamapiano. Umdlalo obuhle ngendlela emangalisayo obunamathuba amaningi nayi lento ekhulumisile nawo ekhulumisile sibone nama phena ukuba amapiano abuya hayi umapetsela naye walibuyisa ithemba ugoalkeeper usebenzile ugoalkeeper uMaskandi kakhulu kabi nansi nje ipenalty bemnandi kaManense yebo uManense ushaye nje ucishe wamlimaza beyiphula ingane onjogo uzuyile naye ukuthi la ngasiza ngalibuyisela iqembu kuthe mangena le penalty baqala bathuka naye lesikhulumisile le eningrophe imali yami kuyo ayi uyalibona leli nalo liqethe umqimbi bese kuthiwa ke ake sibone yakhala phana ibhilidi elingekho nangakubo injalo thiwa abake babonana baphinde bebonane singakhohlwa ukuthi hip hop
noMaskandi bake badlala esethini washaya uMaskandi igame yamaqhubu le igame yamaqhubu 3 and 4 stela ngene egroundini Mchita mcela ungahambi egroundini mcela ungahambi egroundini Mchita mcela ungahambi egroundini mcela ungahambi ngaphandle weground mcela uhambe ngaphandle weground mcela uhambe ngaphandle weground mcela uhambe ngaphandle mcela nimshayile ihlombe sasuka egroundini mcela nimshayile ihlombe mcela nimshayile ihlombe mcela nimshayile ihlombe 3 and 4 izandla phezulu samba kanje